kuyiqiniso ukuthi imicimbi efana nale isenza sikhumbule ukuthi kambe singobani. Kumnandi kakhulu ukubona abantu bakithi behlangene ngento eyodwa okuyinto yakithi ingoma. Nokuthi nje ingoma inikezwe ithuba elingayizivele. Ingoma yenziwa ke emakhaya kodwa iyayingafika kulesigaba. Lesigaba lesi sisikhumbuza ukuthi kahle kahle singobani sibakhulu kangakanani thina eSouth Africa. It's your pretty girl, Sinalo. You know when you see me, it's about to get down. It's about to bazel, baby. So I'm not alone. I'm with my partner here. Hey, what's up, my friend? It's your boy, Samgelo Randlela, better known as the SMK. We are back like at Devon. And the last time Ngilana, I'm funny jokes ngesiZulu sam. Maroksala ngibuyile ngizosikhuluma futhi. Akunandaba ukuthi ngithini. Nizongilalela again. It's fine. I'm a corrections. You know what? I'm the girl I think I am. By the way, guys, we're out here at Tegwini. We event ingoma, ngazi ingoma what man. Ingoma kwaZilonke or something like that. Uze kwi event, you don't even know the name of the event. Man. Imagine the embarrassment. IsiZulu sami mina ngizibuyela eJozi manje isiZulu sami qinile. Etekilimi liqinile ngikhona ukulenza ukuthi libe soft ngikhuluma isiZulu sangapha. By the way, guys, yeah, we're out here at Tegwini kwi-event ingoma kaZwelonke, and yeah, man, start ukufika, but yeah, the vibe is vibing like labantu laba. They can dance, you know the Zulu tribe. They giving that vibe ukuthi yazini. Ngabe nami ngiyafisa ukuthi like ngayingena lapha stage ngidance kunye nabo because wow man, labantu laba bane umfu like man. Bana that thing yokuthi yazini ithina hayibo hayi ngiyakhuphuka phela. And guys, sekugcwele already and akafika abantu abazoperform. It's only like local artists la gidayo nanani mara the big artists awakafiki but kugcwele already. And basically VIP access sathole nje artist access man yazi. We are hoping ukuthi sizofika ngada and do the most. We got the people who know the people. We're gonna get there either way. Sizoniphathela abantu benu. Guys, like kugcwele, we have a general back there, and then we have inside lama artist, and then we have inside lama VIP. Kugcwele guys, abantu they came all out with numbers. Like, and the weather in Durban is giving like, yeah, akufana naseJozi. EJozi kube sifaka ama jackets amanyanga kanani. La it's cool man. It's so cold. It's just cool. And you know, I love you weather kanje. Bona bagqoka ama jackets amakhulu mara thina ngoba sibuya eJozi asizwa lento abayizwayo. Leke abanda sibuya Alaska phela ngada. Hayi man, ngiyashisa yo. Right, cool, relevant, you know. Yeah. The weather is giving the vibe, you know. Of course. Yeah. So, what are you expecting kule event ya today? Okay, this is not my first Maskandi event. My second one. I'm hoping ukuthi le izoba way better than le yokuqala. I'm hoping to enjoy again. Yeah. And learn a lot again about Maskandi, you know. Yes. Yeah, when I ubheke ukutholani out of this Ngithi mina as a Xhosa girl, I'm just here for the dance. Ngifuna bangifundisa sengithi, okay. Ufuna ukukhuphuka phela ungadlali. Khuphuka lapho wena man. Khuphuka phela mina. Hawu. By the way guys, yeah man. Kusiningi okuzayo, akakaperforma, kusazoperformwa, and yeah, sizonilethela ama performance ningawari maniphethe thina nje niphethe izinja zegame. Everything. Yeah. So, yeah guys, stay tuned for more actions, get more vibes. When you see me,
it's about to get down, it's about to vavazal. So angikho yiwani lana nginobhuti wami la sabona bhuti njani? Yebo njani? Ngiyaphila nami bhuti ngicela uzazise kubalalele bakhaya. Kuphina phela kufika khona lo mbukiso ngiyabingelela ubingelayo ke ugatsheni lo omahate webhodlela. So ufila kanjani nje uthi mawungena endaweni abantu bakujabulele kangaka? Ukujabulelwa ngumuntu oyedwa kimi kusho ukufeza kwephupho lami engalizele emculweni. Angiphathi ke masebe babili abathathu sekuyibonus. Ngiyabonga kakhulu nje inhloko ngiyangithole kubantu ngasonke isikhathi. So njengobulana today sibone ukuthi like isizwe sakaZulu sihlangene wonke umuntu ujabulile kumnandi uzizwa kanjani nje or kuwe kubaleke kangakanani lokho ukuthi sila namhlanje sihlangene isizwe sakaZulu sisodwa nje wonke umuntu ujabulile. Kuyiqiniso ukuthi imicimbi efana nale isenza sikhumbule ukuthi kambe singobani. Kumnandi kakhulu ukubona abantu bakithi behlangene ngento eyodwa okuyinto yakithi ingoma. Nokuthi nje ingoma inikezwe ithuba elingayizivele. Ingoma yenziwa ke emakhaya kodwa iyayingafika kulesigaba. Lesigaba lesi sisikhumbuza ukuthi kahle kahle singobani sibakhulu kangakanani thina eSouth Africa. So how's the event so far for you? Njengamanje ngibona ngathi konke kuhamba kahle and nginalithemba ukuthi kuzophetha kahle njengoba kuqale kahle. So kulama follow kaMoskande yimapi i3 ongathi uyabetha ngawo yakulo favorites. Ngoba mina ngisebenza ngabantu bonke okusho ukuthi ngibathanda bonke noma ngayimuvi. Khetha 3. Angikwazi ukuthi abanye babo angeke ngibazi nesikashana esincane ngifikile kodwa nje. Ngiyabafisela ngathi abasebenze kahle bengana kunjani. So ngicela usinikeze a word of a day. Yeah, zazi ukuthi ngibani? Zazi ukuthi uyapi? Akwazi ukuthi ufike la ufisa ukufinyelela khona ungazazi ukuthi ukuphi njengamanje. So lento le eyengoma kaZwelonke isikhumbuza ukuthi singobani kahle kahle sisukaphi sokugcina kuphi. So makungathiwa kuwe ubeka kwi situation whereby bathi yekela uMaskande ngaphandle kwaMaskande choose between ihip hop, igospel, amapiano ungangena kophi umculo uye kuMaskande side. Shuthi mina ngavele ngihlale phansi ke. Hawu njani manje? Ngoba mina ngumculo wesintu. Mina qobo lami ngumculo wesintu ngicula umculo wesintu. Yebo. So uya enjoy nje mawucula umculo wesintu. Kakhulu. So kuthi uhamba ucula amapiano sokunikeza 1 million each and every month. I-million leli ngangiluza. Okay Butomi ngiyabonga ngesikhathi sakho bekumnandi ukuxoxa nawe. That was it as from Mina, my highlights of the show was interview yami no Baba uThokozani Langa. That guy is a legend. I've heard of him like from Nkula vele ukuthi he's one of the legends, South African icon. Kahle kahle. And nami ngifisa ukuthi ngithole ithuba ukuthi ngiminterview one day, and it actually happened yesterday. That was my biggest highlight. Wangitshela the way ahambe ngakhona eEurope uMaskande umhambise ngakhona. Wow. And ama advisors anikeze the upcoming Maskandi artist was brilliant, man. Ayo bafethu sibuyile again. It's your boy Samngelo Wakwandlela, and I'm back with one of the biggest legends kumculo kaMaskandi. Sawubona baba. Yebo sawubona mfowandlela. Kunjani baba? Ngiyaphila kunjani ndlela? Ngiyaphila. Ngiyazi awusumuntu odinga i-introduction mara bengisacela ukuthi uzazise kulohlelo lwethu lwaka entertainment. Ushiyene ukhala ngemali thupe. Ngihambe ngevaya ngilabe ngiyagida ngithi ngiyagawula ngishela ngiyadata. Ngithi nje kwaze kwamnandi ukuba lapha. Hayi kumnandi impela nami ngiyaenjoy ukuba lana. Angisumuntu ovamile ukubamba izinto zikaMaskandi mara
ngiyajabula ukuwa lana sengathi ngamuvela khona la eThekwini Kunjalo. nje kumnandi la eThekwini Yeah. hayi no baba kunembuzo nje few nje Yep. about uMaskandi Yep. umculo kaMaskandi ngisathanda ukwazi ukuthi kuphatha kanjani ukubona nje isizwe sala eKZN or samaZulu sihlangene kamnandi nje kanje ngomculo kaMaskandi nokugida yonke into nje hlanganisa uMaskandi. Angibongele abaholi noma abaphathi noma ubuholi obasungula ingoma kazwelonke. Ngibonge kakhulu ngithi isizwe besicashile eminyakeni edlule sesaba ukuphumela obala sisaba into esiyiso abantu besaba ukuba yibona abantu besaba ukuthi bayamabhinqa abantu besaba ukuthi bayizinsizwa besaba ukuthi bayizintombi besaba ukuthi bayamadoda bayomama namhlanje silahle phansi into yabelungu sithi sonke asivuke siyithathe siyiqhenye ngonto yethu ngobuzulu bethu senze konke okuhle sithi abantwana bethu esibazele ababukele kuthina ukuthi mawuzalwe wamnyama uyohlala umnyama soze ube umlungu bheka njengoba mina ngibuya phesheya 2008 eSpain ngabo lobhinqa lobo mina ngizalwa intombi yakwaShabalala ababakhe emsinge ePomoroyi bathutha bayokwakho khukhu intombi ekakamadlebe so lento sisuka naye ekhaya singoMaskandi ingoma noMaskandi umzala izihlobo awukwazi ukucula uMaskandi ungayigidi ingoma yikho sibonga kwingoma kazwelonke ukuthi mabesungula ingoma kazwelonke bebiza amagoso ifunda zonke bese bethi ke noMaskandi ungasali awube nefolo lawo ngoba ingoma siyayithanda siyayigida iyasiphilisa la kugidwa khona ingoma ngeke uze kuthiwa khona ingane edlwenguliwe la kugidwa khona ingoma awuwezwa amacala erape nani nokukhuthuza izalukazi nani ngoba kunomthetho uyazi ukuthi umuntu lo umfana wakabani uzalo ubani uphethwe induna ubani igoso lakhe ubani manje lokho kuphathwa kanjalo kwenza ukuthi yonke into iqoqane sithi halala ngengoma kazwelonke halala baba bengisicela ukubuza kulo follow likaMaskandi yebo ngisicela nje ukuthi umkhethele abantu abayi5 ongathi ungama ngabo nje ngathi wagidwe nje manje nje abayi5 wemame angichaza ukuthi ifollow likaMaskandi ngumholi walo ngiyigoso labo angisikhethanga ngabekwa ukuthi babebonana ngazi yimina uSomnandi siphethe nombhemu umfoka Ndlovu siphethe noAlu umfoka Mgube siphethe noShwini mantombazana umfoka Xaba ngokubambisana okuhle yabona awumbona nguJaiva ubenzani lapha awusibonanga islow motion sika Jaiva islow motion awumbona ngukhaza umfoka Mtole eBackville awumbona ngumashelela ekhonini awumbona ngumalahle awumbona ngumaqhikiza ngiphethe ibabuli lapha ngiyayikhanya ngiphethe ogqizile ngiphethe usaliwa uke waphenduka umfana wamabheka ngezwa kufika inyembezi kodwa ngikhale ngathi mina nakho ke ingoma masikhanda iba yinhle kufanele ibe nje siyabonga senza into enhle ngokuhloniphana nangokubambisana okay cela ukuthi unikeze iadvice to wonke umuntu aspirayo ukuba umculi kaMaskandi cela ubanikeze nje advice bonke intsha kahle bengizothi kubantu abasha iyouth iphumela nobala ngamakhono eno isikhathi sokuthi uyofesa uyofuna umsebenzi kanti uNkulunkulu ukuphe ithalente ungesabi sasigxekwa njengoba ngibona nje izwi lami lisihosho kwakuthiwa hawu ngeke afike ndawo kuphi ngadayisa ngashaya ama-gold disc ngahamba ngaze ngafika eSpain phesheya ngaso lesihosho abazi ukuthi ihosho yize eshaya amahithi sazobheri white phesheya ihosho ehubayo ongazizwa nanokuthi zithini zashaya amahithi manje mawuthi umuntu uyisihosho udlala ngesikhathi nawe ke ithalente elakho noma umuntu engacriticize akugxeke athini vele iphupho elomnikazi walo omunye akaliboni ubona mase kulungile nje ashaya ihlombe a celebrate ngoba sekuphekiwe kwavutwa makusaphekwa akaboni kahle ukuthi lento ibhekephi ngithi ke abantu abasha zethembe zama ngekhono onalo ubekezele ukuvumela ukuthukwa ukuvumela ukugxekwa kodwa kusasa labakade begxeka bayokukhulekela ibona bayokuvuma futhi wow siyabonga ngamazwi omnandi baba sibonga impela uthi sidlale nje kancane nje manje nakungathiwa nje yimuphi umculi kaMaskandi ongeke uvume nje ngisho noma kungathiwani ukuthi aganwe lapha emzini wakho engavuma ukuthi ongeke uvume nje noma kungathiwani nje kodwa ndlela ungifakeleni hayi ngizokuphendula ngoba kade ngangibona mawungahloniphi noma unganani noma ungafika phi ushayise erufini
phezulu kodwa la kungekho khona inhlonipho kusukela ingekho ikusasa Alikho impela. konke kusuke kumlilo wamakhalibhothi wamaphepha oyohamba hamba ulothe so siyakhulisa ke angizondi umuntu kodwa ngithi inhlonipho ngiyayigqugquzela njengoba ngimdala ngisabhukho ngisacula namanje hayi ngani ukuhlonipha nje ukwazi umuntu akukho muthi inhlonipho nje ibalekile ingakho ke ngibakhuthaza nabezemva kwami ukuthi ikhona ulishebe nenhlonipho ngisho umdlalo webhola ongahloniphi ubona eskimini engasekho mawuphelelwa inhlonipho kuyohamba hambe kuphele asikwazi ukugiya ngehlazo njengochakide kufanele sigiye ngento ezinhle Akwazi. Yebo. Siyabonga baba ngokusivumela ukuthi interview. Cela nokuthi next time if sicela interview usivumele ukuthi sikubize kulo hlelo laka infotainment. ungesabi imfoko endlela Ngiyabonga futhi. siyabonga kakhulu Bafethu we are still here. Asindawo. We're still going to give you more action. Danko. Tell me ngale interview yakho nomfezi ene mana ngibonile aba grade 5 hayi azange uphatheke kahle mana hayi Listen, I mean like ubani ongangirate 5. hawu mara kufani 5 I'm not a 5. I'm not. But when What's the I thing? understand because like after the interview yet, uyelo wangibizela SID and then he was like, you know why ngirate 5 and I'm like mina why? Yabo? Adi. And then he's like, no, actually I didn't understand the word scale. You Oh. know? So I didn't want to give you a 10 only to find out ukuthi i10 I number maybe esemuva le or nginikeza i1 thola ukuthi i1 I number encane athi kahle kahle yena bekakufuna ukunginikeza i1 because yena according to his understanding understand ukuthi u1 like number 1 like a trophy you know it's a golden medal yabo and I was like damn imagine if bekakunikeza u1 how abafethu u1 during the people you can't you know uyamazi umkakhe Wenzeni? ayisibhama ayishanda pha So maybe that's why anginikeze the middle number because uyazi ukuthi makafika endlini bayothi yewen why unikeza abantu abo10 amara bebe akhombera nje nomkakhe nje yabona ama levels uzibonela nawe umkakhe hey isibhamu mvane now ungachameka nje nongambona sabawel gumbana but like as a wife like I would feel good you know because like if you say so kusho ukuthi like respect you know true. it's hard to find that ukuthi like nami njalo ngiyamhlonipha umngane ngithemba Sanibonani bahlali, it's your girl Sinalo Nalo and yeah, I'm back again. Ngishilo guys ngathi when you see me, it's about to get down. So manje nginobhuti wami la sabona bhuti njani? Kunjani sis? Ngiyaphila ubhuti ubanegama ngicela uzazise kubabukele ekhaya. Sanibonani lapha emakhaya lo enikhuluma naye uphumlano wakhumala enquthe emadwaleni. Sanibonani bafowethu sesingaphakathi sila kwingoma zonke ke. So bhuti njengoba ulana wena yini ekubeka la? Ingoma ukuthanda ukujabulela into enziwa abantu ngobuningi noma ukuthanda into enziwa izinsizwa so nami ngoba ngibona nje ngitholakala la kwingoma zonke ingenxa ukuthi ingoma ngiyayithanda ngiyayigida ngidela ingoma zonke thina siyifollow kwamaskand kodwa laba abenza umculo wesintu So ufila kanjani nje mawubona isizwe sakwaZulu sihlangene nje kumnandi wonke umuntu uyagiya nje kumnandi nje abantu bayahleka wena uzizwa kanjani ukubona abantu bakini beyimbumba bebabene ngikhumbula emandulo ngendlela babesho ngayo uma ngabe ubhuti umcineka ezokwazi ukuphinda beke into kanje lokhu akwenzile
kusho ukuthi naye akafisa ukuthi into ephathana nobuZulu ife kusho ukuthi ukuba khona kobuZulu angazi uyichaza kanjani kodwa nje ukukhumbula isintu sakini ungakhohlwa imvelaphi la uzalwa khona kwazi isintu yeah kwasintu so kulama follow akhona la agidayo la yimapi i3 othi wena uyabheja ngawo like your favorite noma ke ngingena show kakhulu yabo ngabakhona ngoba nathi size ngokwethu kodwa kanje ngiyacabanga bakhona abafowethu ngibonile begida kodwa amagama sekungakhohliwe ukuthi amagama awoba kodwa kanje cha nginesho khona bazowena khona bazodliwa kuzoba mnandi kuzoba kubi so ke manje sesibuya siza kimi on a scale of 1 to 10 ungangirate kangaki kangakani on a scale of 1 to 10 ungangipha ngabani number bani wena straight qobo lwakho yebo ngakuna ku 5 why ubani ngathi ungaba right no like why you 5 cha phela ngathi kuze kanjani wona uba kanjani ukuze kufike u5 engqondweni yakho cha kuvele kwafika inamba phakathi ukuthi mhlawumbe ngakuhlala ngakunamathela so ungamshada umuntu ofana nami ngamshada ngiyaba nankinga ngoba yini angathi umuntu osifazana abantu besifazane wambona wamkhetha wafisa ukwenza ubuhlobo naye usukuzomshada yabo njengami nje umama ngobe khona ngimisela ngelela ngomshado okay so now tell me about your outfits ngiyazibona nje icathulo zakho ukuthi zihlukile nje ngapha uBrandwood ngapha iJersey ngiyakubona nje ukuthi uswenkile uniform le ingoma kaMaskandi bese ke uBrandwood lo uBrandwood senza ngawo umfaniselwana nje wabo bonke abantu abashaya uMaskandi bese kuba ingcablela sifaniselana into eyodwa kusho ukuthi oWizwana sonke siqoka bona so ingakho nami ngibona ngiqoya nje so lena inle oyishoba leli ishoba ke ngivimbela ukuthi mangabe ngigida ukugida kwami kusho ukuthi neshoba liphakama kusho ukuthi ngokomthetho wesiZulu kwenziwa kanjalo so yini le eyenza ukuthi amabhinqa mawahamba enze kanje kanje nana why nihamba kanje or bathi uyithanda nje nokuba amabunjwa abantu abaningi uthi ube yibunjwa umuntu oyithanda kakhulu yabo so amabhinqa kahle kahle ayayithanda amabhinqa ayithanda okay Butami ngiyabonga ngesikhathi sakho sicela uqhubeke uhambe uyo enjoy music and then enjoy your night and the event today yabo yes guys that was it from us stay tuned for more action more vibe we still coming with more artists kusazoshuba kusazoba mnandi kusazoba lit boy nasisayogiya yini nani mara into abangangitshelanga yona ukuthi wayibahamba kanje uyibuzile leyo part le ngibuzile and then he was like no I don't understand lesi style lesi esisha abazana so because us as amabhinqa we don't do that we don't know that asiyazi leyo work ukuthi ibuya ifike nama 2K kahle kahle leyo work le le generation yethu yeah bathi thenga uBrandwood uzopaka
finally, it's your girl Sinalo Nalo. I'm back again and nginitshelile ukuthi when you see me, it's about to get down. So right now, nginobhuti wethu la. Sawubona bhuti njani? Angiqale ngoma mfowethu before ngivume umuhle mama yazo. Ngiyazibongela. Zikhona insizwa ngakini? Yebo zikhona. Ubaba kuhle sitshene singakanani? Hawu. Esitshene sinormal, medium. Medium? Yeah. Hayi esikhulu. Hayi. Shutha kahle kakhulu. Hayi akadli kakhulu. Isibasa yini sidole inkomo engaka? Ziningi ngaba ngikwazi no count. Awukwazi ukount? Yeah. Okay, qhubeka ntombi. Uyaphila mfowethu right? Ngiyaphila. Ngiyaphila mama. Ubhuti kamubani? Igama ngibiza ngalo mangisebenza bathi MC umsakazo ongadumile. Ngumfana kwaMagwaza odabuka phansi eShowe kwesenkosi uMpungose ngaphansi komasipala okuthiwa uMlalazi municipality. Okay, but siyabonga so njengoba uzile today yini ekubeke la? Into engibekelana mfowethu kufushane nje kakhulu ukujabulisa abantu kodwa ukuprograma uhlelo olujule kakhulu uhlelo ke lolu mfowethu ngokufica noma ubani liphethe uhlelo mfowethu lolu olunzima nje kodwa uma ngabe uyazi into oyenzayo noma uyazi into yakho lulula so njengoba usibona sebancane sibangaka simla sizophathela obhuti abadala uhlelo uyathanda uthandi mina namhlanje bethu uhlelo kodwa ngiyazi ukuthi baningi abathandayo abancane abangathandi so mawuthi uhlelo lunzima kanjani ngayiphi indlela mhlawumbe ngicabanga ukuthi mfowethu mina abantu abaningi bangaze ekuthenini ngu-MC for ama events mhlawumbe kamaskandi futhi kakhulu kukafushane ungifice kumagqomo bla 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 yabo so lana kunezinto engingazenzi engengizenze ngempela makuthiwa kushubile sibekiwe stage lana iyasha iradio iziyasha ibig so namhlanje muthi uyabheka ngeshortly because isikhathi akusona esami but isikhathi esamagosa so that's the reason why ngithi uma ungawazi ukumanage izinto kuzoba nzima ukuthi uqhubeke nokuphatha la okay yes. So ngiyakubona bhuti wami usigcokile isizulu sakho yazini umuhle so ngicela ungitshele ngeoutfit yakho from ecathulweni to ibruko lakho to iskipa sakho to umqhele wakho ukuthi kahle yini eyenza ukuthi ugcoke kanje okusho ukuthini ugcoka kanje enye into mfethu ngiqale ngabuka amakhaza belukhona uhlelo belijule kakhulu bengithi ngifuna ukuhamba ngaphezulu kwalo lo emvunulo mina ngumuntu akaZulu ngumuntu osaziyo isintu noma engasazi kakhulu kodwa ngumuntu osithandayo isintu so ngabuka ngabuthi ay no bafowethu phela ngisemncane so kumele uhlamvana eyoshayina u2 ekseni noma u3 ngase ngithi no angidle nginayi omega ngidle no prenude wami ngidle neskipa sami samabhinqa ngoba phela ngithi la vele sisemabhinqeni so kusho ukuthi ngisahamba ngendlela eright mangabe ngisakhuluma ngisahamba ngaloshuni lo engijama ngawo nawe ngicabanga ukuthi uyakujama ukujama ay kancane so uthi usemabhinqeni wena usiyilo ibhinqa ibhinqa mfowethu ngumZulu phaqi yini kahle ibhinqa what is the definition of ibhinqa ngoba ngisemncane siswami ngizophetha mangichaza kodwa with my information ngicabanga ukuthi ungizwa kahle ngicabanga ukuthi mangikhuluma ngebhinqa mina ngikhuluma ngomuntu omZulu othanda isintu futhi nowazi isintu kungenza usithande but ubungasazi so kodwa nje mangithe ngikhuluma ngomuntu omZulu noma ngomuntu wakaZulu ngikhuluma ngebhinqa
the girls sinalo nalo, and yeah, as I told you guys ukuthi ngizobuya nabantu benu abantu enibathandayo. So manje nginobhuti wami la, sabona bhuti njani? Ngiyaphila Ntombojana. Ngiyaphila nami, ngicela uzazise usichaze kubabukela bakhayo ukuthi ubhuti ubani igama. Angiqale ngibingelele kuwe nje Ntokazi enhle. Bese ngibingelela kubo bonke ababukeli balolu hlelo abazofinyelela ekutheni balibukele lo hlelo, futhi ngiyafisa ngobuningi babo bafinyelele ekutheni balibukele lo hlelo. Obingelelayo ufalabo umfana kwakhuzwayo kwaNqulu ngaphansi kwedolobha laseNquthu ezweni la kwaSithole enkosini uSithole. So Butfalabo njengoba ulana namhlanje yini ongasitshela yona ngale event, ufila kanjani nje mawubona isizwe sakaZulu sihlangene nje kumnandi wonke umuntu ujabulile nje, uzizwa kanjani? Mina sisi wami okokuqala nje ngiyayigqaja ngokuba umZulu, futhi ngiyohlala ngiyigqaja ngokuba umZulu njengoba ngingumZulu. Ngijabula kakhulu mangibona into enhle kangaka eyenziwe ubaba uMcineka kanye nethimba lonke nje abambisene nalo. Ngiyafisa futhi ukuthi lento sengathi ingakhula nohulumeni ayichase iqhubeke yakheke iye phambili ikhule, sibone idlondlobelo kungaphekwa lokho. Njoba singabaculi nje thina ngifisa ukugcizelela ukuthi njoba ingoma injena sibona amagoso ila siqala khona thina ukuze sibe ngabaculi abavelele nabaziwayo nabashaya ingoma ezimnandi. Lezi ingoma esishaya ezaziwayo nezishaya amamiliyoni singoma skandi zakheleka kiyo amagoso, ngoba thina sikhula ngaphansi kwamagoso egodini esikhula kuzona. Usuke kunegoso kube nenduna kanjalo nobhekeni weinsizwa, sikhuliswa yilabo bantu noma yilobo buholi, okwenza ukuthi kugcine mawumuntu onesiphiwo ozelwe nje unesiphiwo ugcina kube khona lento eyakhelekayo kusuka sakhula, ukhula ngaphansi kwegoso, likhula livumisa ingoma phambi kwakho nawe kuze kufinyelele ekuthenini uyibone lento ukuthi kanti mhlawumbe futhi khona isiphiwo ke ngaphakathi njoba usizwa nje sihlabelela abantu bejabule. Ngiyacabanga ukuthi nakho lokho esikubuka la ingoma njoba siyibuka ingaka ikhona kunomthelelo emagameni ethu. So ngihambe ngizwa ngamahemezi la ukuthi lapha kwaZulu khona amabhinqa. Uyilo nawe ibhinqa? Ngilibhinqa B. Yini ibhinqa? Mawunga ngithatha nje ungibeke ungichazisele kahle ukuthi yini ibhinqa njengoba mina ngasiuyena umZulu. Ibhinqa yimi. Ibhinqa ulanga njengoba umbona. Ibhinqa umuntu okholelwa esintweni sakubo. Yebo. Impendulo nje ngagoqa yonke lo mbuzo ukuthi nje ibhinqa ilowo muntu okholelwa ohlangeni lwakubo. Ngoba mhlawumbe nawe ohlangani lakini ngenza na uyalithanda amasiko ohlangana lakini, nawe ohlangani lakini ulibhinqa. Ngithi ngoba mhlawumbe khona ningakubiza ngalo nina ngokwe ohlanga lwenu, kodwa kuyefana nokuthi ningamabhinqa nani njengathi njoba ungibona nje ngilibhinqa ngibona nje. So ibhinqa leli lishadile? Cha, alikashadi. Awushadanga. So ungamshada umuntu ofana nami? Hawu, ngamshada ntombi. Ngamampela? Ngamshada ntombi. So ngathi nje ungirate out of 10 unganginika ngapi? Ngakunika ngaki? Ungirate nje on a scale of 1 to 10. Ayi ngakunika u8. U8. Uyapi manje? Wayumbalekisa. Kukhona omunye okufanele simnike ithuba naye lokuthi sibone ukuthi ngeke enaba ingcenye yethu naye, yabo. Ngoba emabhinqini siyakholela ukuthenini indoda eyesithembu. Yabo. Indoda nje yesithembu kufanele ithi mayithatha ishiye futhi indawo yokuthi hayi sangaphindi ithathe. So now usazothatha 5. Sazothi noma ngeke ngifike ku5 kodwa ngisazothatha. Oh, angihlabe kabili kathathu phela ngikubonile lapho ugida house khuphuka lapho. Khuphuka. Ayo. So Ubona bhinqa ke lesa. Siyabonga Bhuti. So can you please give us a word of a night? Ngiyabonga kakhulu, ngiyajabula ukuthola ithuba elingangaleli. Sengathi abantu bengalijabulela lolu hlelo. Ngiyabonga kakhulu sisi wami. Ngiyabonga. Yebo bahlali, that was it from us. Stay tuned for more action and more vibe. Kusazoba mnandi sila kwaZulu Nation. Kuthi yazini siyakhuphuka ngempela ke manje. Usebuyile ke umfana wesiZulu esinjanjani enangihambi ngedwa ngihamba nosisi wami omuhle. Sisi wami ngicela uzintroduce ukuthi ubani owakuphi enuzeleni la. Igama nguAzanda ngwanqumalo ngiqhamuke eMelmot, ngizela ingomeni kaZwelonke ngoba uMaskandi noma ngithi isintu ngisikhonze kakhulu and ngizobungaza kanye nabanye bakwethu. Kahle, okay. In a scale of 1 to 10 ngicela ungirate mina
like physique yami nani, attire, on a scale of 1 to 10? I can give you 8. 8. Oh, okay. So, njengoba songinikeza 8, would you go out with someone like me? Like ungangiqoma nangathi ngithi ngiyakushela nje, ngiyacelela njengensizwa nje. Nah, you're too short for me. Hayi bo. Kanjani manje? Height must I get down. For me it counts. Why? I ngeke. I'm short, you short, so. Yebo sisi siyaphila. Nami ngiyaphila. Ubhuti ubani igama ngicela ukuthi uzazithi kubabukele emakhaya. Usimencemence lona okudla kwezifundiso usimencemence. Usimencemence kakhulu uyinxusa elikhulu akasithanda kakhulu isintu. Yebo. So bhuti wami njengoba ulana namhlanje yini ekwenza ukuthi ube lana noma nje ufila kanjani uma ubona isizwe sakaZulu sihlangene usho wena ukuthi uyasithanda isintu? Ngizwa vele kunyakaza impande zoshaka kunyakaza omkhulu nyakaza ngiyayithanda kakhulu lento eyenzo art and culture ube nembangela ebe neqhaza elihle kangaka usixhase sisingune esihlangene sizogubha amaciko ethu amasiko ethu sinoma sikhuluma amalanguage ahlukene kukhombisa art and culture usikhathalela kakhulu. So amaphi amazwi noma iadvice ongayinikeza osemusha osakhulayo ofuna like ukuba kule industry kaMaskandi kama into engayikhuthaza nje ngithi umuntu omusha makayiphathe kahle kakhulu egcine untombi kwakhe kakhulu efunde futhi akusho ukuthi siphelile le ndaba yakudala kwakuthiwa uma uyibhinqa uba ibhinqa elingafundile amabhinqa manje siyafunda manje uqhubeke futhi uqhubha umculo waMaskandi ubuqhubeka nasemakoliji ubuqhubekela phambili ufunde. So bhuti wami ngiyakubona nje ne-outfit yakho ukuthi yazini umuhle nje uright yazini nayo nebheki ngicela ungitshela ukuthi why ugcoke kanje nje namhlanje ngale thawula nje oyibeke la kungani? Ngithena nje ngoba siyisinguni nama ngikhuphuke ngoshuni wami nami ngifike ngeyami ingqibo. So kumaZulu le thawula le cause ngiyayibona ukuthi wonke umuntu uyiphethe ingabe nayo meaning. Kahle le thawula ine meaning iyifleki lethu thina amaZulu iyifleki lakhe njengasisinguni singamabhinqa siyifinishi. Thank you so much. That was it from us. We love you. We appreciate you. Please keep on supporting us. We love you. 1, 2, 3. Infotainment.